umshado kwa-Antara. Sawubona mkhwe wami ohlonishwayo. Sawubona nawe futhi mkhwekazi wami ohlonishwayo. Uxolo. Ngixolele. Mkhwekazi wami wakudala. Nawe futhi mkhwe wami wangaphambilini. Manje ke umshado kaLila noAJ umisiwe. Lo wayekwenza uZisi uvikeleke kakhulu. Ukushile manje. Usuke wasenza isitha. Ingakho ungasenakho ukusekwa uAJ manje. Futhi nami. Ingakho uzokhokha lesikweleti esilandelayo manje. Ngicela ungilalele. Cha. Ungasho lutho wena mkhwekazi wami wakudala. Ngisho ngeza kumina. Ugoqa ngamadolo. Angifune Lila wakho. Cha, ungakhulumi kanjalo. Ngicela nje ungilalele. Kulungile. Ngeke ngikusho. Khasela kude. Khasela enyaweni zami. Salunke, ngathi wequmuqa manje. Awu kahle wena. Yini ukhuluma ngalo muntu? Ngikhona mina. Khasela enyaweni zami. Wesalunke wena. Sigcile zakho yinthini noma usithatha phi isibini sokukhuluma noanti kanjena? Ukuthi ngishada noAJ noma ngishadi naye kuhlanganaphi nawe lokho? Ungenaphi nje wena ngempela? Futhi ngiyikhulumi ke nje indaba yakho. Angisoze nangelilodwa ilanga ngishade nawe enhlobo. Avucwenza. Yebo. Ngoba ngaphambilini kwalokhu uAntu befuna ukuthi mina ngishade nawe cabanga. Ingakho nje bengizithulela. Lo wesifazane wahlela umshado wakho ngoba wayenezikweletu. Manje wathula. Ihlaya le. Yebo ngathula. Lalela uAntu wami uyasazi isibopho nobudlelwane phakathi kwethu sobabili. Futhi sina sithande ukuthi indaba zala ekhaya ziphume edlule kulamabonda lawo. Umndeni wethu uyeqembu. Futhi wonke umuntu kule qembu uhlukile ngendlela yakhe. uAntu wami emva kokuthi umashone wangikhulisa yena. Konke ngiyikho njengamanje kungenxa yakhe. Ingakho lo bugelekeqe bakhe ngeke uzokusebenze la. Wena ufuna ukukhokhelwa nje kuphela ngithi. Ngizokukhokhela kancane. Ngakho ke uma siphuthelwa isitolment esisodwa usungakhuluma ke lapho. Uyezwa? Awungitsheleke Sithwenze. Futhi leyo mali izovela kuphi? Lokho kuhlangana phi ke nawe? Angithi wena ufuna imali yakho ukuthi ize kwena ngesikhathi angithi. Ngiyazi. Mina nosisi wami sizosebenza kanzima ukuze sithole imali. Sizosikhokha isikweletu sakho nenzalo ngaphezulu. Ngakho ke gede. Ngiyahamba. Kodwa ngiyazi. Awunakwenza ukuthi wenze imali engaka. Futhi awukwazi ukulondoloza inhlobo. Sizohlangana. Siyezwana?
Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.